Sanibonani balaleli, igama nguNothabo ukukhuluma lapha. Yeah, zihamba njani? Zenza seyi. Same khona lapho abantu bayi-onion. Okay guys, lapha sizo advertise imovie kaZain Golide. Kuthiwa nguBlood. Uyabona Blood, uyabona vele ukutshelwa ukuncitshwa, uya-understand? Blood, Lo mfana lo abambiza ngokuthi uyisikhali. Hayi akunankinga nokuthi uyakwata, mina ngizama unitshela ukuthi kunemovie ebuyayo yabo, imovie eseduze. Imovie emnandi, imovie ezoshukeka. Imovie oliyobona igazi, imovie kuyadliwa nokudliwa khona. Okay guys, mina ngifuna ukuthi ngilazise abantu bazobe bengama-actors, ngizobe ngili Gawulu. Yes, kuyabe kudliwa ka kusenziwa yonke into but maliqeda laphana seli okunye ngikuzwileyo ukuthi ngizongathi twice izobe ku-TV. TV furious Ukhona ne-TV iyo kunemovie ekuthiwani i-Blood Dead. Yes. Iyaza soon. Yeah, le into linazelayo ukuthi izobe ngaku-Netflix bazoyifaka futhi. They understand? Yes. Siyabonga Nakubo TikTok uyofaka kancane.